Esiphumelele sikwamukele ohlelo lethuna kakhulu basikhona ezabhoqo wesifundo lapho khona sosiphuthula abantu abasha bahlosile nabanohlolo namhlanje kuphathele insizwa ngikuphuzela inkakha amadoda sikhona mathidanga kodwa xasile khona umthakela ingalo amadoda bazobe maningi ubethwala mathi la ngaba kasabonakala umuntu abafaka ukuthi igagu inkakha futhi uyazi sobulala famdamu futhi maningi kakhulu amangeni asewakhiqizile awubingelela abantu ubamukele ohlelweni lwezabhoqo. Ufuna ukuthi esharabhemu kwezikabhoqo ushonti lo mafunda lesihlanu mhlawumbe kasimshanga saphelele ezifubeni ngoba kusumshilo sika inkakha kwethu yini yakha uthando ngamaskani kumroza futhi mawachazela umuntu osekapha uchazela umuntu oseref uchazela umuntu oserenke futhi uchazela umuntu osehostel. Yabona into yakha uthando kulo kamaskani umroza oqala nje ngathi imvelaphi lapha engizalelwa khona. Okwesibili ukuthi ngikhuluma ulimi lwezulu. Okwesithathu umaskani ulimi lwezulu ingakho ngathi ngaphila kakhulu esayidini kamaskani. Kanti umaskani asuqalile namasu uqala lapha elungile. Umaskani sizala from emakhaya kwaLuseni uwona okwazi usigcina ususe efanele ususe ebhodi futhi baba kanjalo ugcine ukwenza umzamo yoba yindlela. Umaskani uyakwelusa ingakho ngithathe esayidini kamaskani. Siyabona ukuthi ukuthaselwa kwakho kukhulu kakhulu mawusebenza nokuthasela nje kamaskandi futhi kumaskandi esike nomgqumeni nomjengiseli uhlezi ubheke emuva komfazi omnyama mfethu ukuwa kulesigaba sokubusa futhi njengamanje kungakanani ukukhulu ama ungathi uyawubheka mfethu. Kukhulu kakhulu manje ngizoqala khona lapha emuva kwakuhle kakhulu kokuthi umgqumeni nakomjengiseli usandile kwakuhlukaniseka kalula njengamanje yabo kucishe kungahlukaniseki kodwa isasasa manje likhulu kakhulu kukhomba ukuthi umaskandi akusafani uzothenga ikhasethi noma uzothenga i-record ngisho ukuthi uma-download umaskandi ukhulile bese kuthi-ke umaskandi sifana nawo wonke amajenda akhona akusokho lapha kwasakhona usithanda ngisho abafowethu ukuthi baphuma mabhasi uya ngawo uma ugqoka ijazi lakhe lokuthishela kabi ngelanga lapho so ngapela kukhomba khona ukuthi njengamanje ukhule ngale ndlela enkamukaza kunala usuka khona njengamanje. Lento oqhawelami mfowethu ungathi iulimaze kangakanani umculo uma ubheka abantu abanama-talent abantu abanamakhono amahle kakhulu mfowethu bekhipha ingoma eyizulu nonzolo ezinhle kakhulu kodwa uthola ukuthi ayikhona ukufinyelela ngendlela ekufanele ifinyelele ngayo kubantu kulimaze kangakanani umculo kamaskandi lokho uma ubheka. Into yaqhawelami ngeke ngihlonize ngifela amathe zokukhuluma zokucaca ebhanga njengonogwaja omhlophe ehlungile khona pha kuthulaze khona kodwa alikho isebe lingenasiko okusho ukuthi ngelinye ilanga lohambe lento eyenzakalayo eyinhlayiyana ethizeni iyohamba ikhetheke siqhubeke nendlela bakumnandi siyibona siyaphambili siyakhula. Ungathi mfowethu kulo mdlalo esiwubonayo omuhle kakhulu mfowethu wama-million lapha ku-YouTube kuma-digital stores mfowethu okhomba ukuthi umaskandi wethu uyakhula mfowethu ungathi lo mdlalo loyo mfowethu uzowuthatha umbekephi njengabaculi bakamaskandi. Uma ngibuka mina ngokujula kwami ukubuka kufana nokucabanga futhi akufana kodwa uma ngibuka mina njengoba kunama-million download nama-million view kumele kukhomba ukuthi ngempela umaskandi akuseyona into yokudlala sekumsebenzi okufuna ngempela uhloniphe uma ngabe ubizwe ubaba umculeka wathi fika ngo-10 fika ngo-10 njengoba usuke ngena kwamlungu uma kuthiwa umlungu 8 fika ngo-8 so ngendlela umaskandi manje usuwakhona usuyashintsha akusekona ukuthi sekumdlalo sekumsebenzi sofuna siwuhloniphe sigcine isikhathi siwuhloniphe kwawona nge-self ngokwawo. Awuyikhangise kumhlelo womcimbi ungathi kubaluleke ngani lo mhlelo womcimbi utaqasha umroza. Kubaluleke kakhulu wazi umroza usebenzisa umlayezo ebantwini umroza udlala isikhathi esihlukile wakhe nje enesitayela sakhe ngicabanga ukuthi umcimbi oqasha umroza uqasha umuntu owuye oyimele ongazange alingise ongazange ngani so uma uqasha umroza impela uthola umsoco kamroza ngoba udlala oyokhanda futhi ubunandi balo mcimbi wakhe ngoba budlala obukamroza kwakufaniswe nalutho. Akathina amathapha kuphetha mfowethu ngibonge lapho bathanda umculo kamaskandi ngokuweseka njalo bephinde futhi beqhubeke ngamanye bekweseka bengakho. Into engibonga kakhulu ngibonga nje ukungikhanda abathanda kamaskandi ukungikhanda bangenza legend namanje singayetsheni sho happy is a first and last umculo kamaskandi wafanisa unyaka omroza ngo-2016 kakuqala bakhombisa umroza ukuthi bangilandela emva kwami lokho nje kwakukodwa ngikubonga kancane kwili-million ungazikhupha ngithini namhlanje ngilegend ngenxa yabo ngakha ngilangikhona nje kungencapho ngiyathemba ukuthi bangikhona kusahambile uma ngizobamba ngale ndaba labayifisa sure siyabonga.